أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Akekho onelungelo lokukhonza ngaphandle ka-Allah. uMuhammad sallallahu alaihi wasallam isithunywa nesigqila sika-Allah sokugcina. Ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika-Allah onomusa onesihawu. Bafowethu, ake nilalele amadimoni uma ngabe enikeza eyala amanye amadimoni. Subhanallah. Walla usela ngamadimoni ukuthi amadimoni athi angezwa iQur'an kuMuhammad sallallahu alaihi wasallam ahamba aya kwamanye amadimoni akubo ayowatshela ukuthi hey madoda, hey bafazi, hey bantwana, vulana amehlo, nanti iqiniso selifikile. Nanga umuntu othunyelwe osilethela iqiniso ozosiholela endleleni yeqiniso, endleleni eqondile. Kusho amadimoni ayala amadimoni akubo. Subhanallah. Ngithe silethe ubufakazi bokuthi akhona amadimoni ama-Muslims. Akuwona wonke amadimoni angakholwa. Amaningi amadimoni awakholwa, kodwa akhona ayingcosana akholwayo. Njengoba nabantu bebaningi abangakholwa, kodwa bakhona bayingcosana abakholwayo, bakholwa ngeqiniso. Lalela ukuthi la madimoni ayaqhubeka atshela abantu bakubo. Waman la yujib da'i Allahi. Subhanallah. Futhi uma ngabe ngubani ongamlaleli, ongaphenduki, ongamphenduli umdali isidalwa sika-Allah, ongasiphenduli isithunywa sika-Allah, ongalaleli, ongazinikeli, ongamamukeli. Allahu akbar. Lalela ukuthi athini. Allahu akbar. Falaysa bimu'jizin fil ardi. Subhanallah. Loyo muntu loyo angeke aze aphunyuke kulomhlaba. Ayikho idabu lapho. Kusho amadimoni atshela amanye amadimoni. Kusho mina ngitshela wena wakithi, wena muntu. Subhanallah. Uma ngabe ungawamukeli lo mlayezo ukuthi ukholelwe ebunyeni bukaNkulunkulu, wazi ukuthi uzimele munye, akazali, akazalwanga, endalweni yakhe ayikho into efana naye. Ma ungakwamukeli lokho, umkhonze yena yedwa, ungamxube nalutho endalweni yakhe. Subhanallah. Angeke uze uphunyuke. Kwenye ivesi yeQur'an walla uthi waman a'rada an dhikri. Lo muntu loyo ahambela kude nobudlelwano nami, ohambela kude nokukhumbula mina. Subhanallah. Kulomhlaba lo aphila kuwo. Fa inna lahu ma'ishatan dank. Uyophila kabuhlungu, angeke akwazi ukuphumula, angeke ayazi into ethiwa injabulo, angeke ayazi into ethiwa ukuthula empilweni yakhe. Noma ungaba nemali engakanani mfowethu, dadewethu, bakhona banemali bacwile kangaka kuma-drugs, bakhona banemali bakuma lokuzana depression facilities, bakhona kuma-drugs baphethwe i-stress, ingane ziyahlupha left and right, kodwa banayo yonke inhlobo yemali. Subhanallah. Imali ngaphandle kwenjabulo ayilethi intokozo emntwini. Imali mawungayinikwanga umdali ngendlela eright, umdali engajabulanga ngale mali le wena onayo, ayilethi intokozo kuwe, kodwa ilethi inkinga. Siyababona thina abantu abanemali abaphila impilo e-abnormal. Abanye bayasitshela, bayaconfessa
ukuthi my brother, my sister, uma ngabe imali izophendula impilo yakho ifane neyami, ungayifuni. Ungayidingi imali, ungayiceli imali. Ungafisi ukuba nemali eningi. Awubheki impilo yami ukuthi imosheke kanjani ngendaba yokuthi nginemali. Ngani? Ngoba ala bi dhikrillahi tatma'inul qulub. Ebudlelwaneni nomdali wakho, enkumbulweni kamdali wakho, kulapho inhliziyo khona zithola ukwethaba, kulapho inhliziyo khona zithola ukuthula, kulapho inhliziyo khona zithola injabulo, kulapho inhliziyo khona zithola subhanallah, zithola injabulo, kulapho inhliziyo khona zithola intokozo. Hayi emalini, hayi ekubeni nomfazi omuhle, hayi ekubeni nendoda ene-six pack, hayi ekubeni ney'ngane ey'ningi, hayi ekubeni ney'moto ey'ningi, hayi ekubeni namakhampani amaningi, kodwa bidhikrillah, subhanallah, tatma'inul qulub. Enkumbulweni ka-Allah kulapho inhliziyo zithola khona ini? Intokomalo. Subhanallah. Then Allah uthini? Wahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma. Loyo muntu loyo ngelanga lokwahlulelwa ongafunanga ukukhonza umdali wakhe uyovuka kanye nabantu abayimpumputhe, uyovuka eyimpumputhe. Ngoba vele uyaphumputha vele uphile emhlabeni. Why ufuna ukuthi mawufika ngalo ungabe usaphumputha? Angithi vele umnyombo wakho vele into yakho ethandayo vele ukuphumputha. Uphumputha ubhekile, ube isithulu kodwa uzwe endlebeni. Subhanallah. Ube isimungulu kodwa ukhuluma. Subhanallah. Then subhanallah, walaysa lahu min dunihi awliya. Ngeke uze uphunyuke kulomhlaba. Subhanallah. Futhi ngeke abe nabo abantu abazomvikela ngaphandle ka-Allah. Akekho umuntu ozomthola ozokuvikela ngaphandle ka-Allah. Subhanallah. Kusho amadimoni ayala amanye amadimoni akubo. Subhanallah. Ulaika fi dhalalim mubin. Labo bantu labo balahlekele kude. Labo bantu labo balahleke ngokusobala, babuka noma ubani, abafihlekile. Subhanallah. Open loser. Ulahlekele kude, ubonwa yiwo wonke umuntu. Kusho amadimoni atshela amadimoni akubo. Subhanallah. Allahu akbar. La ilaha illallah. Bafowethu, vulani imiqondo, vulani ingqondo. Lokhu ubufakazi bokuthi akhona amadimoni ama Muslims. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.